Zoyibheka le ndaba yalabo bantu ababili ukuthi ihlukaphi. Izoba mfishane kakhulu le ntshumayelo. In fact isivele iphakathi kwamanje. Uzongizwa sengithi amen vele usheshe ubambe sithandazi. Alibonge igama Jesu. Laba abantu bahlukene lapha kulokho kushiwo kumahubo 37 verse 7. Uma ethi uNkulunkulu ungabi namhawu ungakhathazeki ngonenhlanhla endleleni yakhe. Abantu benhlanhla izinto zabo ziyashesha. Abantu besibusiso baphila ekulindeni. Umuntu wenhlanhla umuntu kashesha kufike. Umuntu wesibusiso umuntu wokulinda. Funda amahubo 37 verse 7. Ubheke kodwa uthi mase siye egcineni kuvele kungafani. Amahubo 37 verse 7. Thula phambi kaJehova. Ulindele yena. Thula phambi kaJehova uma ungowesibusiso ulindele yena. Ya. Ungakhathazeki ngonenhlanhla endleleni yakhe. Ungakhathazeki ngonenhlanhla endleleni yakhe. Abantu benhlanhla izinto zabo ziyashesha. Kodwa zilimited. Zikalekile. Kuyezwa abantu bazalwane? Zinjani bazalwane? Zikalekile, zinomkhawuko. Yeah. Abantu besibusiso bayalinda. Kodwa into zabo zinkulu. 2 zine abundance. Aziyachichima, azinqamuki, azikaleki, futhi azivinjwa. Shout hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Uyabona le ndaba yale race yabantu benhlanhla nesibusiso isuka kude. Kuzizophuma imphumela ngeingane zikaLeya njena ayizalelwe incekwakazi yakhe uZilipha iqale esiswini kuyise wazo lezi ngane uJakobe. uJakobe wayevele khonjwe umunwe kaJehova kwasesiswini ukuthi ungobusisiweyo owesibusiso. Isitha sagijima sazobeka umuntu wenhlanhla next to umuntu wesibusiso ukuze baphile egcekeni linye bekhompyutha kuncintisana inhlanhla nesibusiso. Ingakho uma usuya kumalaka uthola izwi elithi uJakobe ngamthanda uEsau ngamzona. Ubani lona okhipha lamazwi uNkulunkulu lo elithi iBhayibheli uluthando. Kodwa uthi uEsau ngamenze njani ngamzona ngoba ukubekwa kaEsau esiswini akabekwanga ngeplan kaNkulunkulu, wabekwa ngeplan womoya womubi osebenza ngenhlanhla. Ngisho bemchaza ukuthi unjani isimo sakhe akafuze umuntu la kwifamily lithi wayeneyiboya eHeri, uJakobe akanayiboya, umkhulu kaJakobe ubaba kaJakobe akanayiboya, nanini uRebecca akanayiboya. Lento ifakiwe ayiveli ngisho kuma jeans alo babozala lezi ngane. Ifakela ukuthi kube nerace la egcekeni, irace yabantu benhlanhla nerace yabantu besibusiso ngoba njalo amadimoni uma efuna ukudisturb umuntu wesibusiso amenze abe impatient, amenze angamlalela uNkulunkulu wakhe, afuna ukuminfluencer, afuna ukumroba ngokumkhombisa abantu benhlanhla athi ayikho lento yakho uyababona labaya. Kodwa Nkosi yami. Shout hallelujah. Hallelujah. Amadimoni uma efuna ukwenza uzibuzwele ungekho, noma lento oyilindile ingekho, noma uNkulunkulu wakho kwayena ohamba naye engekho, aphakamisa abantu benhlanhla ukuzifocus. God. Ukuzifocus yakho isuke kophethe izinto zakho, ifocus yakho isuke esibusisweni sakho, ifocus yakho isuke kokuthenjisiweyo. Ufuna ukuyobuza ukuthi nenza ngani nani ake ningiqobelele webantu benhlanhla. Nkosi Jesu njalo. Abantu bakaGadi, abantu benhlanhla. Ingane yaqanja ukuthi uGadi ngoba kuyinhlanhla, igama elisho ukuthi inhlanhla. Olandelayo waqanja ukuthi uAsheri ngoba lisho ukuthi isibusiso. Ngizokutshela ukuthi mina oGadi bafika kuqala, kodwa uAsheri uma eseqhamukile uqhamuke bengathakase kudlule umuntu phambi kwakhe. Namhlanje uNkulunkulu uzoletha uzoraise oAsheri beyintombi, oAsheri beinsizwa, oAsheri bogogo, oAsheri bomkhulu. Ngisho bengahamba kuqala babe namabhizinisi kuqala, banezinto abayikhomba kuqala, kodwa uYesu Asheri. Yes. Kuyezwa kalonto bazalwane. Uyesu bani bazalwane? uAsheri ufika kanye kunyakaza umhlaba. Esibusiso sami. Lithe linye ikhehla kwancintisana inja nendlovu. Inja iphethwe ipride
yokuthi bakwahlala izisu kanye bebamba ushithi inja yensikazi kwahlala izisu kanye nendlovu bebamba inja ke inje kushithi inje ikhuluma ngoba khona izinje ezikhulumayo uyabona nje angixoxi nanoma ubani manje ngoba angazi noma ngizonixoxa nomuntu kanti ngixoxa nenja izinye izinja ziyahlupha alibonge igama Jesu uthi umtshela into ahambe khonkotha yonke indlela lena ngento obuthe wena angatsheli umuntu alibonge igama kaJesu lo lenje yayisivele ke yona iteta ke enyangeni ezimbalwa yateta yanyelezela ngolimi lwenzinja ngoba izinja kahle ayiteti ziyanyelezela kezwe labazalwane ngiyayeka nje indaba ukunyelezela ngoba izulu esijulile nenzalo yelokishi nizosuke nithi ngiyanitemela kanti vele lona gama lokuteta kwenja ukunyelezela kezwakala abazalwane isuke inyelezele nina nithi nje iyazala ayizali uminja ibizala bengafuneka ibizwe makubizwa umhlangano wabazali ezikoleni nayo ize ukubiyaza uma izala nje makuthiwa nje bonke abazali ngoba nayo nithi yazala ayiyeke ngoba umhlangano wabazali kodwa Nkosi kezwakala lokho abazalwane amen inja ke yaqhoshela indlovu yathi wendlovu sabamba kanye nawe kodwa mina sengithethe okwesibili manje senginyelezela okwesibili manje kezwa abantu bazalwane kodwa wena usalokhu uhudulile nje kodwa lento oyihudulayo lento yakho oyihudulayo ayibonakala Jesus yaba nebhadi lenje yaqondana nendlovu ehlaniphile ngoba khona indlovu engahlaniphile eyivuma ukusatshiswa izinja indlovu ehlaniphile yavela athi wenja ngicela usondele la thinta la yathinte yathi angizwa lutho yathi ufanele ukungezwa thinta nala awuthinte uyabona lento nje obungayizwa nje ingobe ingaphezulu kwalokhu wena osukuthwale wakuteta wazi waphinde wayothwala nokunye mina ngithwele into enkulu hayi le ndlwane ongitshela ngayo Jesus mina ngithwele into enjani bazalwane angithwele imidlwane lapho ngoyibeka khona phansi lento engiyibekayo ibhongo lengonyama lothi liyaqhamuka lento engiyibekile ilibambe kanye ngomboko iliswinge phezulu wena uma qhamuka ibhubesi lento yakho yonke ongiqhoshela ngayizobaleka kodwa le mina engizoyibeka akubaleki lutho phambi shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah ngiyeke wenja utete kabili wena nakathathu ngonyaka mina ngize ngiqede iperiod yami ngize ngiqede process ka 12 months wami ngoba nina niphazanyiswa ukujaha ukukhava abanye abantu engathi kwasho uNkulunkulu ukuncintisana nihubhane nabo ujaha ukukhava abantu kanti uNkulunkulu ufuna umdedela aqede iprocess shout hallelujah ngoba izinto zomuntu ziyaprocesswa ngisho ngaya emshinini wemali lapha ku ATM unayo imali ephakathi kuye yakho yabhenkwa wena ulifake ikhadi bese kuthiwa ke sinengaka ebhaliwe bese kubhalwa ngezansi ukuthi own amount upress i-own amount uyisho awuvela unela ungapressa bese kuqhasha imali upressa bese kuba nombhalo othi still processing yakho njalo kodwa umshini utshela wena ngento yakho uthi still processing uqonda ukuthi ngothi still processing uthi linda yize kuye yakho uyilinda kuwe ngoba into uyayilinda noma kuye yakho shout hallelujah lindela uJehova weasheri ube nokuthula ungakhathazeki ngonenhlanhla endleleni yakhe oh hallelujah makhathazeki ngonenhlanhla endleleni yakhe hallelujah kezwa labazalwane lindela uJehova funda uJobe 27 ubone ukuthi abesibusisa abalindelayo kwenzakalani nomshumayeli 2 verse 26 standards uphethe into enamandla musu ukukhava abantu lindela uJehova yeah funda Job 27 verse qala 13 lokuyisabelo somuntu omubi kuNkulunkulu nefa lezidlwangudlwangu yeah ezilamkela kusomali yeah uma abantwana bakhe banda uma abantwana bomuntu omubi bandela bandela inkemba ini bazalwane inkemba qhubeka
inzalo yakhe ayikusutha ngokudla. inzalo yakhe ayikusutha ngokudla. Yeah. Abasele kuye bayakumbelwa ekufeni. Yeah. Abafelokazi babo bangalili. Abantu ababi bafelwa kuze kugcine sekukhathela abafelokazi ukukhala bangalili. Athi omunye ngakhala kakhulu ngomgqibelo odlulileyo. Ake kukhale nina kuloko ke kuncintisa ke kubangiswane ngokukhala. Qhubeka. Noma enqwabela isiliva njengothuli. Noma enqwabela isiliva umuntu onenhlanhla njengani njengothuli. Qhubeka. Alungise izambatho njengodaka. Alungise izambatho njengani bakithi njengodaka. Makakulungise. Makakwenze njani? Makakulungise. Kepha kuya kwembathwa ngolungileyo. Kepha kolombathwa wobusisiweyo. Umuntu onenhlanhla was made to labor for the blessed one. Umuntu olungileyo okwakhe uaccess isibusiso nokuactivate isibusiso sakhe. Alindele uJehova ngajahe. Omubi nowenhlanhla aqhubeke akhandleke abuthi aqongelele kuthe sebuthile kuthathwe. Kuzonikezwa omuhle kuJehova. Kunikezwe owesibusiso. Ngiyakhuluma namhlanje ngithi kukhona abazothola izindlu ezibiza kabi kuma auction. Ezakhiwa abanenhlanhla. Kodwa yitholwe owesibusiso. Inani selehlile. Owenhlanhla asakhokha wazowakhokha u3/4 weamount. Futhi nizokubona ngabanye bethu la. Akubonga igama Jesu. Uyithole wena sekusela i4/4 eyodwa i3/4 balance isipaid up. So uyithatha ku-auction uthi kuthethe memezela lo memezela i-auction athi inani elithile ingaqhamuka i-challenger ibhida ezoshaya high kunawe kuthiwa there is no next bidder ithathe yakho ubuye nendle phansi ongeke ongayiqualify ukuyithatha uyithathe ngoba ulindele uJehova. O-Asheri abafiki iqala, o-Asheri abagijimi iqala njengentulo, o-Asheri beza kancane kamuva njengonwabu kodwa baphethe ukuphila. Abaxoxa indaba zeinganekwane bathi intulo yagijima kodwa yayingalethile ukuphila, yayiphethe ukufa kodwa unwabu lwaliphethe ukuphila. U-Asheri umuntu olindele uJehova ayibona ibuso zakhe. Hlala ezweni uzondle ngokholeka. Asheri ungancintisani nabantu. Jesu. Hallelujah. Ungathi uAsheri ube nomoya wokuncintisana nabantu usephatha ifoni yamalini ushintsho nayo uyothenga ifoni ka8000 no10000 S6 neS5 neka15000 engabe unikeza uJehova imali ubhizi uhubhana nogadi kanti wena usulahlekelwe yiposition yokuba uAsheri. uAsheri akabahubhi ogadi abaphotha ama-cellphone abizayo ka10000 ngishaye ngeyami yakwaphepha uvutha umlilo. Ngoba kule yami yakwaphepha ziyangena ziyaphuma kodwa ekulindeni kwami yona le ngilinde ngale yakwaphepha lana agijime wathenga yena wakhokhela imali kimina ngizowathenga azozizela azoqhamuka from left right and center. Uyena ogcina sebuza ukuthi uyithatha phi imali yokuthenga ngaka ngithi mina ngazwa sengitshela ukuthi abiza malini ngangazi ukuthi abiza malini. Athi usho ukuthini uma uthi wawungazi ukuthi abiza malini ngisho ukuthi banganikwa le ngayinikwa usibanibani le ngayinikwa usibanibani le ngayinikwa usibanibani angwazi nokuthi abiza malini. Glory to Jesus. Kwagijima kwaphuma ugadi kwalandela uAsheri. uAsheri wathi uma eqhamuka wabona unini ukuthi manje sengiphethe isibusiso. Izwe lonke liyothi ngobusisiweyo. Oh yes. Uma uhamba ngomoya kaAsheri awuyijaha izinto kodwa la zivela khona into zakho izwe lonke liyasho Jesus ukuthi ngobusisiweyo. Shumayeli 2:26 thandazi. Ngithe sengiqedile. 2:26 thandazi. 2:26. Ecclesiastes 2. Yebo. Yeah. Ngokuba umuntu omuhle kuNkulunkulu uyamnika ukuhlakanipha. Umuntu omuhle uNkulunkulu umnikeza ini bazalwane? Ukuhlakanipha. Qhubeka. Nokwazi. Nentokozo. Kepha isoni. Yakepha isoni. Usinika usizi. Lokuba sibuthe. Siqongelele. Ukuze simnike yena omuhle kuNkulunkulu. Ugadi unikezwe usizi. Umuntu wenhlanhla unikezwe usizi lokubutha aqongelele uze kunikezwe omuhle kuNkulunkulu. Sesizolanda ibusiso zethu. Ngigcina lapha ngesande engagcina ngayo ngakhuluma ngomzalwane obenza isithembiso se Thanksgiving
enkonzweni yasekuseni i5,000 rands kwathi kwelandela uNkulunkulu wathi ayingabi njalo ayiye ku15,000 usenginikezile lo mzalwane envelope yakhe nansi laba babala imali abeze sizwe lethani iThanksgiving yenu kuJehova oletha umnikelo umhlatshelo wokubonga oletha umhlatshelo wokubonga uyamdumisa angithi salifunda nalelo verse onikela umhlatshelo wokubonga umenze njani bazalwane nisalazi nokuthi likuvesi bani khona ukuthi kuvesi bani nisalikhumbula niyalikhumbula amahubo bani vesi bani uthi cellphone amahubo bani vesi bani onikela ngomhlatshelo wokubonga kuJehova umenze njani bazalwane yes lethani kamathole eni akhuluphalisiweyo ngoba ukuba anisebuhedeni nanikholwa ngabe niyahlaba kulezi zinyanga enanihlaba ngazo lezi uNovember noDecember zinyanga okuhlatshwa ngazo zinyanga lezokwenziwa ngazo imisebenzi ababengekho abasuka kude sicela ama envelopes bawalethe ngwakho siwakhulekele sikhuluma isibusiso phezukwawo kinina enaningekho namhlanje usuku lokuletha kuJehova umnikelo wokubonga noma umhlatshelo wokubonga umnikelo wokubonga uNkulunkulu ngakwenzele khona umbonga ngisho nanga wenzanga kade ukulindele ufaka umnikelo ubonga uNkulunkulu ngokungakubona kwenzeka kanti ubukulindele ngoba uma ubonga uNkulunkulu umbonga uphathile umbonga ungaphathanga umbonga ujabulile ngonyaka umbonga ungajabulanga so ke sizokhuleka siletha a Thanksgiving offering kulabo ababengekho sizokhulekela envelope ababekhona banikwa envelope uma kwenzeka wayinikwa envelope waphatha imali wakhohlwa envelope wayibeka kwenye indawo kanti ikhulekelwe wawusuphatha imali yodwa ungayilanda nalena ngoba nayo izokhulekelwa uyibhale kabusha ke ofuna futhi ukuupgrade umnikelo wakhe okwakhe noNkulunkulu kodwa nje sizokhuleka manje sikhuluma isibusiso sika Asheri phezukomuntu ozonikeza uJehova umhlatshelo wokubonga bayezwa abantu abakhona endlini bese siyayiletha ngisukele nje ngisukele lokho bengizoza lapha ngisho ngabe kuthiwa angizoshumayela bengizoza lapha ngilethe owami umnikelo wokubonga ngoba umunya kuphela you don't come to the house of the Lord empty handed akafika uNkulunkulu akwenzele okuhle ngezenzo wena uma usumbonga umbonge ngomlomo kanti yena akakubonganga akakwenzelanga ngomlomo ukwenzele ngesenzo action speaks louder than words kuNkulunkulu uza uphethe anibonga igama laJesu sesiyakhuleka laba babengekho abathi we want to be a part and partaker of these blessings vala mehlo bazolanda lama envelopes babongcwele noNkulunkulu oqinisile ngikhuluma isibusiso ngiyala isibusiso phezulu kwalama envelopes nomnikelo naphezulu kwempilo yalabo abalethele umnikelo wokubonga kuwena yenza kubonakale ukuthi onikela umnikelo wokubonga kuwena uyakudumisa and akwenzeki udunyiswe ungenyakazi akwenzeki udumiswe indaba yakho indaba yomuntu okudumisileyo ungayimeli khazimela uJesu ngibreaka all forms of curses ngivula zonke izinto ezivalekile empilweni zabo ngikhuluma ukuphamisa kwempilo zabo ngegama lika Jesu Kristu khuluma isibusiso engene nasekuphumeni nasemsebenzini zana zabo ngegama lika Jesu Kristu Nkosi emakhosi amen seningeza ngaphambili nilanda envelope zenu nisayilanda ake ningibalele lapha wengane balani nina ingane nezibuko zenu uyindaba gogogo bala lapho ungitshela ukuthi kuphele leni kumele kuthi 15 as agreed ozolanda into zakho envelopini yalibhala igama lakho umnikelo uqamba igama wento wena othanda ukumbona uNkulunkulu ekwenzela yona ubize ngegama iThanksgiving offering ubhala ngenhla uthi Thanksgiving offering noma ngesiZulu umnikelo wokubonga bese ubhala ngezansi uqamba igama lento ofuna ukumbona uNkulunkulu eziveza kuwena ngayo ofuna imbili wena usisi we double portion yini boss ukhona nalabo abafike bephethe umnikelo wokubonga ngathi envelope esayikhulekela bazikhohlwe ko wardrobe emashalofini labo baleli tafula hey abantu bathola izinto zabo Nkosi namhlanje
Ufuna one? Oh. Vele kwaphuma 2 vele. What? Igama lakho Jesu, igama lakho, igama lakho ungasalikho igama elihle njengalo, elihle elimnandi igama negama lakho uma ulibhale lapho ungashiyi igama lakho alikho sicela baleli alikho igama elimnandi siyisangana elimnandi sonke sokuvela siyangale igama lakho igama lakho iphelele ke mfana bonga nabaqala bayisa lapha sizwe ibuko iphelele okay hallelujah elimnandi igama lakho kulaba bemvilophi sasithi ubembeli sasiqale ku 10,000 babeqala ukuvela ku 10,000 manje seqale ku 15,000 khona oshintshile wanyukela ku 15 uma khona ufuna ukushintsha naye akhuphule ku amount ayibekele enhlizweni yakhe angakwenza lokho zikhona imvilovu ngazothatha ubhalentsha uma ufuna ukunyukela ngenhla ukuwena zikhona ungezoyilanda alikho elimnandi igama lakho alikho igama elimnandi igama lakho igama